Umndeni kaZinhle Muthwa oneminyaka engamashumi amabili nesishiyagalolunye ubudala nokusolwa ukuthi wabulawa yisoka lakhe elisebenza emaphoyiseni oMkhandlu weTheku ufuna ukuthi lelicala lisuswe lisiwe kwenye inkantolo. Lomndeni ukhala ngokubambezeleka kwalelicala. Lokhu kulandela ukuhlehla kokufakwa kwesicelo sebhayili ebesizofakwa umsolwa okudalwe ukuthi manje ibingekho emsebenzini. Umndeni usale udidekile. Isidumi sikaMuthwa sathola ngasesiqiwini sinezibazo zokulimala nenxeba lokudutshulwa ekhanda. Umsolwa kuthiwa nguye wagcina ukubonakala noMuthwa ngaphambi kokuduka kwakhe. Kusolwa ukuthi wambulala ngesibhamu sakhe somsebenzi. Umsolwa ubhekane necala lokubulala nokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Icala lisuke lembumbulu eHigh Court enkantolo enkulu. Lenkantolo amabhentshi awu2 sibaningi abafuna basikuzinhle abantu bakaMuthwa. Manje icala lisuke la leHigh Court icala lami khona lembumbulu. Abalandeli beqembu lezepolitiki iFP bebehambela inkantolo. Bathi bafuna kwakhiwa inkantolo ekhethekile ezobheka amacala okuhlukunyezwa kwabesifazane. Siyafisa impela kube nezinkantolo nje eziqondene nawo lamacala ukuze sibone ukuthi uhulumeni wethu uyithatha serious lento yokubulawa kwabantu besifazane nezingane. Icala lihlehliselwe uLesihlanu okuzofaka ngawo isicelo sebhayili enkantolo efanayo. Bongani Gema indaba SABC yembumbulu.